lelo campaign ekhiwa ngokhezo lempilo esiphilayo isiphenduka inganekwane ngisho ingane zanamuhla zisazazi inganekwane sekwenzeka isimanga uthandi uthandana nothando into engalunganga ubaba umbatha ashade nothango asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nempatata ngidi isiko lami. Ingonyama yesilo samaZulu, inkosi uMisuzulu kaZwelithini ibibizeke umhlangano lapho ibibize khona isizwe sonke samaZulu kanye nabezindaba ukuba ke bezothameleke inkulumo ebekade ke imayelana ke nebhenki elibizwa ngeThala Bank kanjalo ke futhi neNgonyama Trust okuyisikhwama lesi ke sibhekelele kumhlaba kaZulu. Uphawula ke Ngonyama Trust wathi ke Ngonyama Trust ke ufanele ukuthi ke lihlakazwe ke leli board ngoba ke vele ayikho into ke bayenzayo ekhombisa ukuthi ke nembala baphilayo ngaphansi kwakhe uthi ke bayazenzela nje ke futhi uphinde wasabisa ngokuveza kamagama abantu ke athi bakhona kuona ke lo mkhankaso wokulahla ke phansi Ngonyama Trust kanjalo ke neIthala Bank. Uthi ke iThala Bank ke inhloso yabo ukuthi ke becikele kumsebenzi kaMntwana okwaphinda angena inkosi uMangosuthu Buthelezi. Uthi ke lokhu bakwenza ngamabomu futhi ke ukuthi ke yena ukuthi uphethe umuntu useyikhundleni akuzofika lapho khona engasancingi khona esekhipha kamagama ngoba kuyabasi. Kulokhu khuluma kwakhe ke oZulu eliphezulu uye waveza ke igama lika Mntwana umbonisi ethi ke ungomunye ke wabantu abakhona kuleli Ithala ke bank kanjalo ke neNgonyama Trust njengoba ke ethi umbonisi Mntwana umbonisi ungomunye kwabantu uthi yena akareporti lutho ke lapha yaya kubani kuNgonyama ke isizwe ke samaZulu ukusho ke umlomo ongathethi imanga kusho ke emashobeni esigohlweni sesilo esisha umacekeceke olapha kuwadwana wasophongolo kulesi sigohle esishashaya isona ke kulezi insuku okubanjelwa khona ke isithangami ke la khona isilo ke suke sifuna ukudlulisa ke inkulumo esizweni isilo ke samabandla siboniseke kakhulu amaZulu ukuthi nembala kuyoze kufikela khona ke sidinwa khona ngoba siloku sishilo ukuthi ke sizokhipha igama babodwa bathi alibe linye indaba ezitha kulinda u12 unyuye na asizukubulala ubuthongo usazosetshenzwa sisazokhumula amabhanti siwabeke phansi idudulwe lento thina besilo ngiyanethembisa sengidlula ngingene indaba yeThala ziyahlupha zombili lezi zinto ngoba manje uZulu zimfaka umuntu wesweni bathi sithule isicabangani njengoba kwenzeka kanje ngeke sibatshele ukuthi sicabangani kodwa siyaphambili ngeke yenzeke lento le abafuna ukuyenza ngoba siyabazi laba bantu laba bagamayo mina sengiyakhona sengizokhipha igama lomuntu manje ukuthi liyinkomo nginandaba nenkomo ngoba uyabagama nina besilo ngoba ngisho nje ukuthi bekuyisiqalo lesi semihlangano ukuthi nikhanyiseleke ukuthi kwayona ingonyama iwusihlalo kulomsebenzi eningithume wona njengesizwe mina ngisenkingeni ngeNgonyama Trust ngikhathazekile kakhulu amakhosi ngiyazi sawubambisana ubuhlungu ngoba kwayona inkosi uMkhize ukuthi ivumelane ukuthi ingasayina izenze mina ngisazolifakela amehlo lokudaba lenkosi uMkhize thina besilo ngicela ukuba ngidlulele phambili kulokwethala iThala nakhona kuyafana ukwethala sibacelile ukuthi abeze namhlanje abangeza becelwe inkosi yabo abangeza wakanyayi lapho lo uyabona ukuthi laba bantu basebenzisana nalaba bantu abangiphikisa ukuhlala kwami kulesi sihlalo ngoba yakusho kakudalula iNgonyama Trust ngelinye ilanga ukuthi
bona abasebenzeli indlulamithi bo bekade behlezi nomntwana ombonisi lanto ke igama lokuqala ngikhipha lena besilo eyethala izolunga ngoba isifikile kumongameli ifikile futhi nakupremier siphe kwayo siyayilungisa hlelo campaign ekhiwa ngokheso lempilo esiphilayo isiphenduka inganekwane ngisho ingane zanamuhla zisazasa inganekwane sekwenzeka isimanga uthandi uthandana nothando into engalunganga ubaba umbatha ashade nothango asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami